Mfoka Cwensa. Fika sichoma-chomani. Indidane. Awu Nkosi yami, angicela uzibonge njengoba bakho before siqale nje. Cha ukhuluma netho lendidane ke nje manje. Indidane bamza ukuthi abaningi ngoba njalo mashaya intombi ekhuluma amankoze exexa umlomo kusuka amadiki emakhandeni. Ukhuluma njengamanje uSijode vala inxeba isikipha zamasosomashini eshaya eshala beshuthe sengaphakathi kagconza umfana. Emina lo. Disiphi isikhwama? Phuthuma umfana landa isikhwama ungabe sasilanda usekulethe. Sikhona nje ngale besikhona nestage. Cha uzobatshengisa abantu singene nazo. Shuthe ngishiye emontweni. Isona sinenqina lemfe. Hayi yabona njengoba kunje manje. Ngiphethe ingqina kabuhlungu. Ngiphethe kabuhlungu. Hayi ngoba sokusebenzekile noma umsebenziso semaphethelweni ufila kanjani? Cha nje mangabuza nje message nje ngikona njengamanje khona yini okubonayo njengamanje? Hayi kuyaphithizela. Kuhle kuyabongeka lokho. Impendulo ke elele kumina nje kahle kahle kuba kuthiwa angisindoda ngabe ngiyakhala njengamanje. Uqala ukwenza into bese iphumelela kanje. Akusebenzekile impela. Hayi kakhulu kuyangijabulisa kakhulu lokho kwenzakalile. Abantu baphumela umcimbi ube impumelelo kakhulu and bengakulindele lokho okuyikhona njengamanje. Ngisola amagama okubonga kubantu. Hayi babonge khuluma nabo kubo bonke laba bazile uthini kibo. Beqhubeke njalo bewathande amageza bethanda igama letho lendidane noma lamageza bazi ukuthi sohlezi sibenzela iqiniso ngaso sonke isikhathi ngoba besasenzela iqiniso njengoba besenzela iqiniso kuyohlezi kuba njalo amageza ohlezi seduze kwabo nawo kumele behlezi beseduze kwethu sayithanda lento eyenzakalayo nje kamanje. Hayi mina ngingathi nje ubaphathe kahle abantu ngoba mawubona abantu abadala beza bezokweseka kusho khona ukuthi uhamba ngendlela. Angimncane ngaloso sikhathi kodwa ngikwazi ukuhlanganisa abantu. uNkulunkulu kodwa ngicela mhlawumbe uyena wazi ukuthi yonke lento kuyenzelani. Ubhuti ngazazi ukuthi ngubani? Hayi mina ngumntemane wakagcwenza khona intwana yami lo intwana engikhulisile phansi kwaba bengasekho. Yebo. Ngoba umfana kusebenzeke kangaka yini ongayisho kuba kubantu balandeli nabo bonke abazile bazomeseka? Cha engakusho engikubone khona la eAlexandra kukhulu kakhulu ngoba mangibheka ngendlela abantu abaningi ngakhona nami kuyangithusa njengosibhengo usemncane okunye okuningi ukufaka kumanyela nabalandeli usesemncane nokunye fasifakana endleleni nokunye ingane le kodwa ihlele esihlaleni esikhulu kakhulu yabona yonke into fake canceleke ingane kodwa lokho ngikubona akukhomba ukuthi kusahamba kahle. Yebo. Hayi uhamba kahle impela hayi siyabonga kakhulu angazi kungaba khona okunye safuna ukusho kubalandeli bakho. Cha nje manje kusewukubonga engathi ngakwenza kakhulu bese ngiphinda futhi ngiphinde ngibanxenxe ukuthi lolu uthando engilibonayo njengamanje beqhubeke belenza emsebenzini wethu sukhephele wona futhi lo abasakhombisa ngakhona ukuthi bayawenza ngakhona uthando la khona beqhubeke belenze ingoma zamageza zikhona ku YouTube zikhona ku Spotify zikhona ke kibo bonke online mabesesha amageza amahle ihloko sakhona igama namaqhawe bengenzela iqiniso nakhona njengoba bengenzela iqiniso uthando labo angisondawo. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu nokuba khona nje kwenu ukuzokhombisa noma ukuthathela phezulu into engenzayo nani ingxenya yabo abantu abangesekile. Siyimbeleko. Niqhubeke njalo la okubhalwa khona ukuthi amageza ukuphumelela kwakhona nokwazi ukuthi nani nobani bhaliwe phakathi. Siyabonga kakhulu.